Welcome to Asbiyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Thando Pavuma, and this is Asbiyelana, let's fix our love. Welcome to Asbiyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Thando Pavuma, and this is Asbiyelana, let's fix our love. Ungasanginiki ubusuhamba nengqonqana zakho la phansi athenga imoto sazofuna ukuthi yo hayi sazolinda masla ngoba uyindizo sengidajekela la ipaint phenduka isibuke engasazi Wala nomngane nami umuntu lo. Sandwa sana. Sayimini. Angifuni. Ngiyakwenza ngoba angitheni. And bethuna, it's all about getting back to umuntu bomthando kanye umuntu benithandana naye. Namhlanje ke sibhalelwe ngubhuti uthi hayi man ndikhe ndahamba ndakhe ndabheka ekhaya khange ndiphinde ndibuye. Without wasting your time, masimthathe azohlala nathi achaze udaba lwakhe. Sawubona sisi. Yebo unjani? Asaphephe unjani sisi? Ngiyaphila bhuti. Awu, ubhuti uze ngani la namhlanje? Sisilana ijazi yini enangise ngoba ngizobhalelana kwi-show. Kwi-show Ginger. Azilana ngilokhu ngalahlelwa umuntu wami. Yeah. Umuntu wami mhlawumbe nisemini mhlawumbe iminyaka oqala lo. Ngoba umuntu wahlahle angahamba ngithi ngiyekhaya. Umuntu ozosheshe ebuya. Yeah. Nakho sangibambezeleka sisami ngingagcinanga ngashesha ngabuya navuze nje isikhathi eside ekhaya. Yabo andifuni yakhe besilahlekile, inamba yakhe besilahlekile. Bese ngasayithola ukuthi ahle yasho nawo phela vele yadona for lokho inamba yakhe for nyama. Yabo. All right. So wena bhuti uthi uma uhamba into engangonyaka, ucamba ukuthi umuntu wakhe akabanjwa noma akathandani noma kusebenze njani? Ngoba lokho bengucabanga sizoba phela intombazana iyashela. Yabo ngoba nje isikhathi eside kangaka nje. Bengibona vele ukuthi bengazi ukuthi ngifika la eGoli maybe yobe senomuntu asethandana yabo. Ngoba phela izinto ziyashelwa njengoba nama ngimthanda maybe sekhona futhi esemthanda. Uyayazi lento kuthiwa intombazana ayisheli yashela. Ngiyakwazi. Shuthi mawucabanga nje in the period of year ushela abantu abengaki. Sisazi lokho angeke mhlawumbe ngokhalanto kodwa nje ngiyacabanga ukuthi ngosuku phela kuya ngentombazana mhlawumbe ukuthi mayephuma iphetha kanjani endi mhlawumbe yabo uma uyilo muntu lo nophithizela nje vele umuntu ahlalo awushela abafana abaningi ngosuku. Wathi mase ubona lentokazi ke uthi uyilanda usumshela wow attracted yini wena? Ngizwa sasa. The time umshela umlingani wakho noma mangithi ex yakho. The time umuyishela ubuchazwe yini buhehe yini? Kahle ngangithi nje ngiyashela yabo. Ngangithi ngiyashela ngangithi ahlahle ngiyidlulela. Nje phela abafana ngithi ubona umfana mayeshela vele usekwenze kunomuntu ahlahla umshela ukuthi awulana lo ngiyamshela nje. Yeah. Kunomuntu ampela oya kuyena nxa ukuthi lona uyiselo ubuhle usuyothanda ubuhle. Mina ahlahle ngangimshela nje ngoba amantombazana ayashela. Okay. Kwase ukuthi ukuhamba kwesikhathi ke lagcila lwakheka uthando lwakhe. Yabo. Lagcila lwakheka la kusithandana isikhathi eside ke mina naye ke. Nakho ke sengizohamba sengiyemakhaya ke sisilahlekela lapho ke. Okay. Wena ngale nkathi busemakhaya bengekho umuntu othandana naye? Ayibekho umuntu engithandana naye ekhaya. Yabo cha ayibekho umuntu engithandana naye ngoba nawe phela yazi insizwa ngeke kuthiwa ayinami vele ke lo muntu engithandana naye lona bengithandana naye eGoli. Vele ikusasa benganala ahlahle benginomuntu ebengistraight bengithandana naye ekhaya. Ingakho isikhathi esiningi bengayihluphi ngaye. Yabo. Ubunomaqondane lekhaya. Ubunomaqondane ekhaya. Labo ubushanje hits and run. Angithi phela njengoba sezensizwa siyabalansisa. Wavele wacabanga ukuthi hayithi ngihlala. Ngahlala ngoba phela nawe uyazi uma singabafana siyesibalansisa. Njengoba ngihlala nawe ekhaya uma ngekhaya vele kunomuntu engithandana naye ekhaya owaziwayo ekhaya njengoba ungaziwe ekhaya. Okay, lo akaziwe. Hayi lona bengakayi ekhaya. Bengakayi ekhaya. Bungumuntu nje bengisahlala nala eGoli. Hayi ke futhi samile ukuthi sizama ukumgoqa ke umuntu othandana naye
samtshela ukuthi cha makaze ku-interview nani wavuma-ke yena ngenhlanhla ulangaphandle-ke ngicela nje unginike isikhathi ukuthi ngibe welcome ahlale la azosho naye ukuthi ufila kanjani. Yebo, ngiyabonga kakhulu sisi. Okay. Ubukele sesizamile-ke ukumbiza-ke usisi obecela ubhuti ukuthi aze la. Yebo sevumile and ungaphandle bengisacela welcome angene kule show. Sawa sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uyamazi lo bhuti? Yeah, hayi mazi. Umazi kanjani uyingu? Shuthi sike sahlangana njengabantu nje abathi bebafuna ukuzama i-relationship yabo. So sithi bekala igoli asahlala ngale ngasemaboneni. So nami ke vele bengiyibhorekele nganamuntu vele that time. So nami ngathi nginikeza i-chance yabo ngoba vele amaZulu angiwathandisisi kahle mara yena shem beka right, yes. He was a genuine guy because uyakwazi ukuphatha intombazana. So ngathi hayi, let me give him a chance. Okay. All right. Uthema so umbona because you said you're not into Zulu guys. Yini eyenza ukuthi ushintshe umqondo? Cause yazi umuntu makakuphatha kahle yabona nenkulumo like iflow yabo. So ngathi hayi, why not? Let me just give him a chance. Yeah. But as Zulu guys uyazi ukuthi basuke benabo maqondana ekhaya. Then la basuke bebamba amatoho. Did you have that in mind or you're just like no, cause like a goalie, you don't have something in mind cause uyazi ukuthi okay sise goalie maybe intention yakhe ingenye indlela yabo. So let me just give him a chance. But vele ngiyazi ukuthi abantu basemakhaya bayathanda ukushada kuqala then bese bayabuya la eGoli. But ke bengayicabangi ke le was way back of my mind. Buti ke sekefikile ke intokazi boyifuna bengisacela ubeke idaba lakho. Yeah, njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ishazi kana umuntu lana ayengiqale ngixolisa ngayo yonke into eyayenzeka phakathi kwami nawe ukuthi ngiyamalala ngihambe ngeka umuntu ozobuya. Xolisa ini? Ukuthi umuntu ozobuya njengoba ngangitshethi ngekhaya ngizosheshe ngibuye emva kwezinyanga ezo2. Ngacela ungabuya. Uyaxolisa kodwa usakhuluma mama ukuthi uthe uzobuya. Cha, angithi nawe yazi phela mama ukuthi njengoba siyehla semakhaya esikhathi esiningi sifike lapha sifike sidibana nezinkinga apha eziningi yabo. Manje nami ngangumuntu ozosheshe ebuye nakho sengiphazamiseka ke kunento ezinye izinto okumele ngilungise ekhaya edinga ukuthi kube yimina engizokwazi ukuthi ngifake isandla into lezi yabo cishe into ecishe ifana So lezi. ekhaya yini kuse-America? Cha, lotho. Hawu akulotho akukho njalo yini. Ngoba bekumele phela ukuthi hayi ungibekele imali mhlawumbe ukuthi ngize ngizobona nawe ukuthi wenzani. So manje masohleli uhleli unethezekile even ifone awusatholakala. So ucabanga ukuthi mina ngiyicrocodile ngihambe emanzini. Cha lotho dalazi akukho njalo. Yazi mama kade ngisele ngizama ukufonela yabona ngizama ukulokho njalo. Manje inamba yakhe efana bese ngayiboni nokuthi mhlawumbe ngangalahlelwa ifone phambilini yabo. Ngalahlelwa Inamba yakhe bongayazi nje khaya. cha inamba yakhe bengayazi ngikhanda angifoqabe mama. Facebook. Ngoba bonayo nje Facebook besikhuluma kahle ku Facebook before uhamba besinokuxoxa ku Facebook and then kwenzakalani naye yalahleka. Cha mama akukho njalo. Nanokuthi ke vele mina isikhathi Facebook kahle angikusebenzisa isikhathi esiningi yabo. Akusinto mhlawumbe into engigxile kuyona leyo. Nanokuthi iFacebook yami waba nenkinga ngoba lokho na ipassword yakho bese ngayazi. Bengithi umfana oright yazi hayi manje ngibonile ukuthi cha manga agcwele la eqhopheni wakho. Cha lotho mina yazi mama yikho ngoba ngibizelana ngoba ngizoxolisana ngizoxoxa zonke into ecishe ifana nalezi. Okay, but njengoba umbizile nana uzothini kuyena kahle kahle? Uzoxolisa ngoba uye wahamba isikhathi eside noma uxolisa ufuna ukubuya empilweni yakhe? Cha lana ngizoxolisa ngoba ngifuthi ebuye empilweni yami kahle kahle ngoba sikhona phela isikhala futhi sikhulu and uyakhumbuleka kabi. Ingakho nje ngibhalelana ukuthi ngisacela ukuthi mama siyesilungisa izinto. Angithandi izinto zemazizi kanjena. Angazi, I'm not sure nje leyo yokubuyelana ngoba kahle bese ngishilo ukuthi angisikrokodala ngihlala phansi kwamanzi. Mangihamba ngiyabonwa nami. Ngiyabizwa ngiyashelwa. So angiboni ukuthi ngisesenayo ichance yokuthi ngibuyisele empilweni because
uhambe isikhathi and so angazi. So wena sithi njengoba uthi usuyi-crocodile uchaza ukuthi kunomuntu othandana naye manje noma ubamba itoho. Khona nje umuntu nje ongiphathe kahle yabona nami ne-glow uyayibona nje. Ngiyangena. So nje inkinga ukuthi yena nakhona futhi akusumuntu omodern yabo ukukhipha abantu yabo ungikhipha kuma-restaurant. So nje sihlale ufuna nje sihlale indoors angithekele nje lama drinks lawa ashibhile. So mina sengikhathele uyayibona leyo nto uyayibona. So nje mina ngikhathele yizo nje lezo zinto lezo into eyi-1 nje kumele nje aphume sihambe njengoba athi usemakhaya bekumele angibize athi siye eDurban sihlangane elwandle uyabona nje kube yile date kubo mangabe uthi serious bekazongi-introduce kuma. Simple because isho ukuthi bengafuni ukuthi waziwe yeah understand ngoba ngizwile vele bathi hayi umakoti ukhona emakhaya. So cha mama angisakuzolana mawukuthi usunomuntu osothandana naye kanjani mhlambe mina busuvele usungikhiphile kahle enhlizweni yakho. Hawu isikhathi esingaka 8 months yonke usho ukuthi nje mina lento idla ipapa. Cha mama ngithi nawe motho busilas nami angithi uyakhona man ukhona bakithi obaziya ngithi motho nawe busilas nami motho bongithanda buzozama ukuthi mhlawumbe uhambe ufuna inamba yami kwabanye usho nawe vele buvele ungayimisele ngempela mawusho njalo. Hawu uyazi nje la le flat ongishiye kulo wawungazange ubuye nange-weekend nje uthi awuthi ngizomcheck ngihambe naye emakhaya ngimcheck hawu nangoku umuntu ubhizi le emakhaya nomakoti wangakuba amlobolile mina ngibe isidenge sakho sala eGoli ungangithumeli ngisho even i-2 yokuthi hamba othenga ushukela hayibo wena. But wena bhuti why ubhora sithanda ukukhishwa phela thina sithanda izinto. Cha mama anti njengoba ngisho ukuthi ngaso ngahambele bekuney'nhlelo na ey'ningi kabi yabo bengifisa mhlawumbe ukuthi ngimkhiphe esey'ndaweni ey'thile yikho ukuthi ngaso ngabantu leso simo leso sengisekhaya uwumuntu ozohamba ebuya. Ngiyithanda nesikhathi esingakanani? Angafuqa mama mhlawumbe sengino-3 years nenyanga ezazikhona. Shuthi ku-3 years nje ku-3 years awukhona umkhipha nje umise nje la espare mhlambe nibambe nje leyo nto. Cha njengoba bengichazelwe mama eqaleni ukuthi umuntu yahlahla ngangithi ngiyidlulela yabo ngangidlula kahle ngase ngivisha ukuthi hayi kodwa ke nawe bhuti sizokuncengela la yeah njengoba ngangidlula mama ngoba ushuthi ikhamba kwesikhathi awubona umuntu uhlala naye isikhathi eside igcina yakhe le nto yothando yabo ya kwaba umuntu nje yahlahla engihlala naye isikhathi eside ngagcina ngibona ukuthi hayi cha uthando seliyakhe and sengiyamthanda yabo. Okay sisi I'm sorry ne angitshelanga ukuthi uzeleni la ubhuti usibhalele lana wathi ufuna nibuyelane ne njengoba efuna nibuyelane kanje njengoba echaza ukuthi bewumuntu vele ebeyitshela ukuthi nje uyadlula but ngenxa yothando wancekelela ke wahlala nangempatho yakho then ke kwaba ukuthi nizohlukaniswa nje lesikhashanyana ukuthi ayele angabi senafona angabi senalutho you understand so njengoba ela ungicelile mina ukuthi ngizobuyisa isithanda sakhe esinguwe empilweni yakhe. That means there are people or bekunabantu ebenabo kulesi sikhathi lesi abangakhona ngifeel igap yakho you understand so ufuna wena ukuthi ubuyelane naye ngazi ukuthi wena uthini. Hayi bhuti angifuna ucamama njengoba bowuthi uyadlula njengesitimela ke manje ungasasabheke emuva. Lotho man ungayithatha ngestimela ungayithatha kanjani umuntu la mfethu ngendlela engithanda ngayo. Sengithandana nomlungu manje and treating also I don't need you anymore. Noma ayibhlungu lamagama washo mama umuntu usothandana nosokhona umuntu osothandana naye kodwa ke ngoba phela imina owenza ama mistake kuwena umuntu owenza amaphutha kuwena njengoba ngizoyithoba nje lapha ngakho environment yakho angisayijwayelanga yabo the way ukhuluma ngakhona nje it's so fucked up like sekhuluma English manje se-upgrade. Shothi ke nami mama kumele ukuthi ngigcina ngathi singisi ukuze nami sowagcina sithandana kahle futhi phela yabona labo besingisi babakhipha no boat cruise yabo shopping. Cha mama ngizokuzama lokho ukuthi mhlambe libengifundisa singisi ke nami ukuze ngizoba phela ngicela ngoba ngiyashashe ngiyafuna ukubuyelana nawe mfethu ngifuna silungise izinto mina. Uma mhlambe ngizolahla wena umuntu bese ngithembele kuyena angisazi ngizokwenza. Wona shame le mali ey'nkomo angazi noma usazonginika yona mara kodwa nje cha senganele ku but wena shembo umuntu oright but up until uhambe emakhaya vele washintsha nje shuthi kwasho ukuthi nje hayi mama kodwa ubusangithanda ubusangikhumbula noma vele busukhohliwe yini
Kona bekunokucabanga shem ngithi inzula yami gazi ingakephi. Nkosi yami. Manje mama wayipho singalungisa izinto mama. Hayi sazoyicabanga mhlawumbe kodwa yazi nawo emasochubekile ngempilo yazi mele uzinikeze isikhathi nalomuntu onayo. So I don't think ukuthi wena ngisazoba isikhathi sakho. Kushuthi phela mama ubungeke usela sini. Uma cause mina ngiyazama ukubuyela kwena njengoba ngizoxolisa nje kwena ngizoyithoba. Okay, but ukuxolisa kwakho kuhamba nani? Because uyakuzwa ukuthi uyaxolisa, uyafuna ukubuya empilweni yakhe nani. But manje senomlungu manje. Sehamba ama-boat cruise, sekezidla ushu. Nama-boat cruise akhona. Udla isushi manje. Awu. Inkingi leyo. And then wena mawuza ngapha uzimisela ukulobola noma uzimisela ukuthini? Cha noma mama sekungiphathe kahle sekusethithandana nomlungu. Lokho sekungiphathe kakhulu inhliziyo yami ibhlungu. Sibhlungu kakhulu ukuthi shuthi mina ngisaba yilutho phela. Uma sethanda nomlungu phela. Shuthi sizodila isingizi kuphela nasekamela mathola siyaxoxa. Yabo. Kodwa ngizozama phela mama ukuthi ke nami ngikuphathe kahle kahle ngifuna ukuthi mina mathola silungise izinto mina nawe. Yabo. Ngathi mhlawumbe ukuthi wena vele ngumakoti wami. Kuningi mhlawumbe engifuna ukuthi sikulungise nengifuna ukuthi sikwenze. Phezulu amalokho njani ethi sasikhulume ngawa le. Wena indaba yakho ayikho futhi bathi sohlala ehostel. Mina ngiyoshisa ilanga lase hostel. Hayi. Wona mama bosazolalela abantu ngempela shuthi ahlahla uthando ukuthi ngalisa ngeke libe lutho shuthi ngeke luye ndawo. Kodwa mama ngiyaxosa kakhulu mama. Okay, wena sisi mayingathi njengoba bebuya ucela ukuthatha ube umkake. Angakashintshi le environment ahlala kuyo. Hawu mama sorry. Sengishintshile. Akusesiwena nomuntu obumazi. Yambona nje namanje ile tayigcokile. Brandwood ngibona nje ukuthi futhi mama sekumele manje mfa ischedule nje ngebrandwood kodwa phela mama wena ngithi ngahlahle ngoba ngizoxoxola ngifuthi ube wena hle ushintsha impilo yami yabo ushintsha ngithi umuntu ayinde phela umuntu ushintsha umuntu wakhe imali ngoba nje uyambona nje namanje ngathi umpunga nje uqalela angiboni nje lokuthi uzomshintsha ngani ngala nemoto azobe mina ngihlekisa at least une-BM. yes so nje yes ama drive through you know like nje life it's on another level so manje uzoyenza kanjani uqalela phansi no Johnny Walk hawu cha phela mama angithi uma sibambisene ashasha safari phela ubheka ukuthi ngalesa sikhathi it was in this time so phela nami ngisaphashile yabo manje upgrade oh ishi oh girl yeah ma phela ngiyacanta ngicela ijale place wait and namanje into ebengifuna ukutshela yona nje ukuthi yabona njengoba besilokhu busy lapha nalabantu baseNatal busy nabo nje please ngicela uhlukane nami maye vele usirazi vele ukuthi lapha into zami nayo sezi yinqa lomlungu khulu isikhathi phela ngiyodla inyama yalapha ehostel I'm sorry kunje lesi ungathi uyidla kangaka mama hawo uthi phela isikhathi sesishintshile yabo mama wazi wakhuluphala ingayeni yami ngoba usuwehlile emzini kodwa nje manje yabo senginefika yabelungu anti bona belungu lapha bakufala izinyama lezi yini inyama lendaba lezi ezingase right ngifuna zonke okay ke sisi let's come to a conclusion lana but njengoba uze la ungamthembisa usisi ukuthi mhlambe the next 3 months ungamthatha umenze umkake probably yinto ezoshintsha leyo bese uzama indawo yokuhlala uzame nemotonyana noma ithezinyana ukuthi nawe wazi ukwenza ama drive through cha mama isifiso semonto benganase impela uma mhlawumbe ufuna ukuthi ngibe nemonto cha usho usazothola kanzima khona nje intombazane isahamba nje ngeloni hayi phela ube Johnny Walker hayibo hayi phela angithi uzobe ungithanda uzongathandi usho ukuthi ahlale phela uzobe uthanda imoto hayi mina ngizokulobola kanjani mama safuthi ngithenga imoto kumele siyobheka ihlobo zethu siyozibheka ngani ufuna ngilobo ngizolobola kanjani ukuthi angithenga imoto ngeke siyahla buyela nje emakhaya wena susaphethe le mentality encane yabantwana abancane hayi no mina vele sengikhulile mina manje sengifuna ama levels yabona ukuthi abobonanga baphila kanjani wena uzofuna ukuthi ngibhinqe hawu ngeke yabo njengamanje ubhinqile phela wena usafake iBrandwood usabhinqile impela mama cha awukakashintshi cha mama ngiyaxosa ngempela ngase so izami yonke hayi mfethu ngempela ngiyakhumbula ngempela empeleni yami but ke asibuye la umlungeni yakuthanda noma wena uyamthanda noma uthanda into zakhe noma umlungu akakuthandi ukunika le lifestyle oyifunayo hawo umlungu shem si right like yabona siya connect anyway maka like unemali or akana mali uyangibiza
noma le kude uyangibiza ngihambe naye angazi ke ukuthi eDurban ngathi mhlambe kuseMauritius ngoba bekumele nje naye athi awazadali maka serious ngihambe ngiyobona uma wasekhaya or ubani lo shuthi uyangifihlela khona into angifihlelayo. So that is why ngithi imfihlo ngikhathela abantu abamnyama belungile open book. So wena ucama ukuthi umlungu uzokushada uzimethela ukushada? Yeah, ungibiza future wife. So Okay. ngiyabona ukuthi ngiyahamba lana Kune future. kune future. Ne. ngiyaqhubeka. But ube careful mhlambe ukudliwa ifuture yakho. Uya understand kune difference yokudla ubusha nokudliwa ubusha. Angibeki kabi. So ukuthi uyabo ubhuti yena ukuthanda genuine. Na December nje siyahamba thina nomlungu siya ku vacation. So yena usazoqala phansi athenga imoto usazofuna ukuthi yo hayi ngisazolinda masla. Ngizoba ngiyindi uzoze ngibhajekela la ipaint. Hayi Angiboni. angisazi Hawu. but uzizwa kanjani? Hey. Ngiphatha kabi lokho ukuthi olokunjana umuntu ebengimthanda. Usemove on ngempilo ebeni mina ngisamthanda. Yabo. Yingakho nje ngempela intshela impela ibhlungu ngempela. Angifuni uqamba manje. Hey. Hi, give it to Nana. I've tried into manangabantu badibanise abantu. It seems like amanzi ne-fish oil. Abadimani tu usisi uthi yena ufuna abantu azohamba nabo nge-drive through baye boat cruise bahambe kahle then ubhuti yena akanandawo yokuhlala akanamoto akanantoni. So ugirl seke upgrade ile life ini uguy xa izawubuya uzofila ngathi decoration. We are sadly closing up the show. Until next time, God bless. Welcome to Asibuyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Thando Bavuma, and this is Asibuyelana. Let's fix our love. Ungasanginiki ubusuhamba nengqonqona zakho. Qala phansi athenga imoto usazofuna ukuthi yo hayi ngisazolinda masla. Ngoba ngiyindi uzoze ngibhajekela la ipaint. Phenduka isibuke engasazi nje. Wala nomngane nami lo muntu lo. Sandwa sami. Sayimini. Angifuni. Ngeke ngizalwa angitheni.